Asikubingelele kunjani? Siyakwamukela ke kwi-Imbizo podcast no Stressless. Episode 1 lo esikuwona mnandi kakhulu ke. Soba nesikhathi esimnandi ke mina nawe khulileka nje. Sokulethela ke ama guest ahlukahlukene, osopolitiki, odokotela, ama artist. But nakhona asithathe noma ngabe ubani. Sithatha labantu laba shole engazi ukuthi ufuna ukuzwa something ngikubona because uyabalandela. And abantu abaningi bayibuza ukuthi okay namhlanje mhlawumbe ngabe ubani umuntu esinayo, all right? Mhlawumbe ngiqale ngami ke ngingu Stressless umxoliswa kaMhlongo esengishilo le Imbizo podcast with Stressless njengoba ubona nje ne branding yethu ukuthi ihamba kanjani, all right? Episode 1 esengishilo. So ziningi izinto ezenzakalayo, right? Ezinye zazo politically qembu le-EFF kunebhomu eliqhamukile and ibhomu eliqhamukile liveza ukuthi i-leadership yakhona i-divided and shola abantu abaningi bayibuza ukuthi kuzokwenzakalani. Now asihlehle kancane ke 2019 EFF iya kuyiwa okhethweni luka 2019 EFF esifundazweni saKwaZulu Natal yayikade ifolosa ngoVusikhoza ngiyamkhumbula umkhathini. Yes, lo amabhasi exactly. So yayikade ifolosa ke ngaye and ayizange izibe khona i-manifesto ayilontshelwa ngeThekwini. Esikubone kwenzeka ngo2024 wesibone khona i-EFF ilethe manifesto la eThekwini kusho ngamanye amazwi isifunda saKwaZulu Natal bekade ifuna ukuthola ama numbers amakhulu. Ngilandeleke 2019 bathole more than 350 wamavoti. There was no manifesto yalontshe eThekwini, aku-investwanga imali kangaka. There was no deputy president oweza ukuzolekelela ubuholi basesifundazweni saKwaZulu Natal. There was no nobhala owadeploywa ukuzokwenza yonke leyo nto. But they managed ukuthola over 350 wamavoti, right? Ubani owesekhaleni kwakuVusikhoza, okay? 2024 bekune manifesto bekhumbula isemabhida. Deputy President Floyd Shivambu, or should I say former Deputy President of EFF Floyd Shivambu, wathunywa kuthiwa ke zazolekelela ubuholi bala esifundazweni saKwaZulu Natal obulidwa uMongezi Thwala. Kodwa ekumthumeni kwabo abazange baze baqede ngenxa yokuthi kwabe sekuthunyelwa unobhala of which is uMarshall Dlamini bambuyisele emumva uDeputy President uMarshall Dlamini waqhubeka. Now ibhekeke ipower kaDeputy President nepower kanobhala kwiqembu ukuthi ingakanani noma ngabe liphi iqembu, right? But ama numbers abatholile ayakhalisa. If kuthi angiphazama, I think bathole was it less than 100,000 if not just over 100,000 from 350. Ziningi izinto ke ezenzakalayo. So, our episode 1 of Imbizo podcast with Stressless asifocuse kumuntu okuyena owalekelela iEFF ngo2019 ekutheni ithole more than 350 wamavoti without support le ngake siyibonayo. Siyakwamukela ke especially kuyona ke Imbizo podcast. All right, so ke namhlanje ngihlele ke no former sihlalo of EFF, former councillor waseThekwini uVusikhoza umkhathini. Asikubingelele kunjani futhi yaphela. Ngibingelele nje manje kunjani mfowethu? Ngihamba kahle. Cha hayi kwamanje kusahamba kahle. Ngihlalele ekhaya nje kumahlalela ngehappy futhi. Bangixoshela amabhasi angazi noma befuna ngibe ubus conductor noma ngibe ubus driver kodwa hayi inkinga ayikho. All right. Bambe kanjalo ke so ngena ke kuyona. Now sihlehle kancane ke. uVusikhoza well njengamanje uhlala eMgababa. La inomuzi khona. But kahle ubani uVusikhoza because mina ngiqala ukunotice uVusikhoza eyikhansela la kumasipala waseThekwini. I think what yakho bekuyise Albert Park. 32 Albert Park. Albert Park. Yes.
And ibingabolile nje obibolile nje manje Albert Park. Njalo. Okay, take us through lezo ikhadi lezo nangesikhathi sakho kulokhuzana kwepolitiki. Yeah, no, ngibonge ukunikezwa ithuba ngibingelele nakubalaleli nababukeli be podcast. Sure. Cha ngifuna ukusho cha uvusikhoza nje kafushane ngazalelwa lapha eMpumalanga province emakhaya endaweni okubizwa ngokuthi Dagakral. Okay. Ngithe sengiqala ukufunda amabanga aphansi ngaya sahamba saya ke eNewcastle emadadeni ngihlala eBlowbush kakhulukazi. Ngafunda nje ngaze ngaqeda high school ngihlala eBlowbush ekhaya sasithutha ke siyemadadeni. Okay. So uma ngithi ngikhomba ekhaya ngathi ngiqhamuke section 4 emadadeni eNewcastle. Ya umasipala wethu useNewcastle amajuba iregion yakhona. Yeah. Then ke emveni kwaloko umuntu mayesezotohoza ke njengoba sonke sazi ukuthi si yasuka emakhaya siyotohoza emadolobheni ngibese ngisebenza ke la eThekwini njengoba usuchazile ke ngisebenzile endaweni eziningi ngisebenzile kakhulukazi kumasipala weTheku abaningi abazi ukuthi ngike ngaba utolika utranslator la eThekwini kwamasipala amapolice amaningi ngama early 90s ngenkathi kuhlanganiswa okumasipala abaningi kwakhiwa ilocal government after democracy pre 1996 ukwathi ukuthi umasipala aqashe abantu abazotolika behlanganise yonke imithetho eminingi ayibhalwa ngesingisi nangesibhunu abantu abamnyama omasipala babeqhamuka ngaphansi kweKwaZulu government neningizimu. So ngenkathi ihlanganiswa ke wasiqasha kumasipala ukuthi sizoba translators translate ama documents nama policies nama minutes njalo njalo zonke lezo zinto zomkhandlu ngisebenzile kuleyo environment ngadlula lapho ngazoba unobhala isecretary PA kaMam Teresa Mthembu owayemeya eSouth Central ngesikhathi uMam Lydia Johnson ogcine uspeaker eunimeya yaseNorth Central. So ngaba yiPA kaMam Teresa kwasikuhlanganiswa ke bonke omasipala sekwakhiwa eThekwini Metro ngo2000 ngo2000 ke ngase ngisebenza eoffice lika Mlaba njenge ngonobhala ka Mayor Obed Mlaba. Okay. Ngibo secretary ke ka Obed Mlaba from 2000 up until 2004. Okay. Ngashiya ke kwamasipala ngingene ngu-secretary kaMlaba ngagcina sengiyimanager in the mayor's office ngimanager ama-affairs kaMlaba nokurana kwe-office lakhe. I left there ekupheleni ka-2003 2004 ngabuya ngo-2006 sengizoba yikhansela ewa32 eAlbert Park. Ngibe ikhansela lapha for one term. Uhlala khona? Ngihlala khona eAlbert Park. Okay. Ngoba ngenkathi nje ngiphuma esikoleni ngizosebenza ngihlale nje edolobheni Albert Park ngihlalele ePoint ngahlala iTheku kusase idolobha ungakabi lo mjondolo eliwona manje kuze kufike ukuthi ngibe ikhansela hayi cha iTheku besinqaba nalo impela ukuthi libe ilento eliyona baze bangakhela uzungu bangibopha befuna ukungikhipha ngenkani ngagcina ngiphumileke impilo yaqhubeka ke kwaze kwafika la ngijoina khona iEFF nesayithatha ke iqala saze sayibeka la siyibeke khona lokugcina ngokuthi ke liqhabukeke igoda sebengichitha. Okay, so that was u2013. Yes. Usujoin iEFF isungulu. Yes, ngishiye kwaANC ngo2011 uphela. Why ushiyeka ANC? KwaANC kune story eside kwakudayiswa mhlambe ngizosisummarize ukukhumbula ukuthi kwakudayiswa amabhasi aseThekwini ngiyikhansela leANC. Kuqale iprocess yokudayisa amabhasi akamasipala. Edayiselwa ndiyathizeni uRemnant Alton. Ngenkathi bedayisa amabhasi thina sasithi awangadayiswa amabhasi ngoba sasibalekela izinto into yokuqala 1 kusho ukuthi abasebenza baphume kumasipala baye kumathenda. Okay. Ebe ethi uANC akunationalizwe izinto
uma sekudayiswa amabhasi kamasipala sithi okokuqala abantu bazophelelwa imisebenzi ngoba kusho ukuthi abaye ematohweni bayeka imisebenzi esafe. Okwesibili izobiza transport. Umasipala ungamholder accountable because imali yakho yama rates amabhasi afike ngesikhathi abese simene esifanele but and futhi ayenzi profit iDurban Transport uma ingaphansi kwamasipala. Uma uzoyikhipha uyoyidayisela a private investor uzokhuphula iprice ngoba ufuna iprofit. Even inumber yabantu azoyiqasha izokwehla wasuka umsindo. But in leadership ye-ANC kwi-region at the time they had already taken a decision. U-MEC we-transport kwi-province was uSibu Ndebele. UBheki Cele was the chairperson of eThekwini region, uJohn Mchunu u-secretary. They had already decided ukuthi bayawachitha amabhasi. I think uBheki Cele waye uSibu Ndebele wawu-MEC we-transport. I think uBheki Cele waye usihlalo we-committee le-transport kanjalo. Kodwa basebeyixoxile baqeda. Ngiphuma mina kwa-ANC ngiphuma ngesamagundwane sengiyabaleka ngoba kufika i-crime intelligence from Pretoria, a certain brigadier from Pretoria nomunye wayesebenza la kwi-province beza kumina uKhumalo mabefika kumina bathi sizokuxwayisa ukuthi sine list yabantu akufanele basochonge bawu7 and you are number 1 on that list. What? Yes, because we're opposed to kudayisa amabhasi. Kufike masihleli kwi-caucus eThekwini kuthiwa i-leadership isithatha i-decision ukuthi amabhasi adayiswe. Sithini lethani i-leadership la sizoyi-engage because lento le ayihambisani ne-policy ye-ANC. Unless ke senidlileke la. Hayi kwathola ukuthi the stakes are high abantu base be-budgetile. Ngisuke ke ngiye kuSibu Sibiya akasekho the late yes wayonobhala we region ANC at the time now uJohn Mchunu wayesewusihlalo uSibu Sibiya iqala le process ubhecela usihlalo uJohn Mchunu unobhala kuyiwe kwi-enkomfeni ubheki icela hamba yoba MEC we transport namaphoyisa kanjalo. Then uSibu Sibiya unobhala usanda kungena uphume ayeke kuba ikhansela kuba unobhala ekhethiwe. Mangifika kuyena ngizomtshela isotobe kunento kanje bese engiadvise amaphoyisa ukuthi hamba uye kwamasipala ngoba uyikhansela uyocela iprotection bakutholele isecurity because bazokushaya. Bese bayangitshela ukuthi yini ekufanele ngiyenze nekufanele ngiyiqaphele kanjalo bese ngibatshela emehlweni ngithi yazini ngeke ngiyenze le nto because labantu vele abafuna ukungishaya bangaphakathi. uSutcliffe was city manager at the time. I-corruption la kumasipala waseThekwini waqala under the supervision of uMike Sutcliffe. Ukhumbula ukuthi ngenkathi usiphuma kubelungu we then had to bab Felix Dlamini owaba uMM waseshesheshona isikhathi sakhe singakapheli. Then bese beletha uSutcliffe. uSutcliffe wayese parliament lapha yana MPL ye-ANC bamdeploya ukuthi akezela ukusho ukuthi wayesephathiswa imandate yokuzo privatizer kuqhutshekwe necorruption. And uSutcliffe ngenkathi sigoloza ngaphakathi ureporter kwi-ANC region. Ngiye kuSibiya nayo into nje ngiyashaywa la athi I'll tell you in confidence I'm also on that list. Abanye ngeke ngizokutshela ngami but i list of 7 amaphoyisa mayizokutshela kutshela ngawe athi no 7 but they will never give you the names. But yena ngoba uyileader bamnike i list yokuthi these are the people abakwi hit list, you are also on that list. Ubiza umhlangano ophuthumayo bamnikeze ama SAPS VIP protection SAPS because uBhekicele was then became commissioner wamaphoyisa national. Okay. Yes. Until baze bamkhiphe later. Bamorganizele abe ne VIP protection unit bamgadi. One of the councillors ngizokhuluma ngabe ngasekho ngizobayeka abasaphila. Sure, yes. One of the councillors who was in that list was uCouncillor Mshibe wayehlale eYellowwood Park. Bamnikeze isecurity kamasipala. Mina ngiyinqaba. Bangibuza ukuthi uThembeni ngithi no I believe ukuthi ngizofa mangabe sekufika isikhathi sami but beside uma ngizoya kubo labantu laba engibazi ngoba ngiyabaza abantu ngishayela indaba yamabhasi nabo futhi ba confirm
bese ukuthi indaba inamabhasi bese ngithi ngeke ngiye kubona ngoba ibona futhi abazofacilitator ukushaywa kwami ngiqabe kanjalo ke ngiqinisa ikhanda kuthiwe unekhanda liqinile ngithi I'm fine. Akuphelanga u3 weeks umshibe wathi ephuma emhlanganweni wayehlala kwi-regional structure ANC ephuma emhlanganweni wathi efike egate kwakhe bamshaya kanjani nama-bodyguard ama-bodyguard ayashayisa ngo10 ushuthi bawutracke ngamabomu umhlangano ngoba siyazi ukuthi after 10 yes bashayisa abafana ngoba fanele bampick up ekseni athi hayi hambani bafana ngizoyidriver ngekhaya bathi uyafika nje ekhaya egate bamshaya ashona simncwabe phele 3 months uSibusibiya une-VIP protection ye-SAPS kwenzeke same thing utrack umhlangano ungathi wawungala ngakoXimba ngakoBotas Hill la wahle khona umhlangano we-region ye-ANC abadedela abafana ngo10 ayibuyele yedwa intatha amakuphela umhlangano mayithi uyafika ekhaya egate eNanda bamshaya. I remember, yes. Now uyacabanga number 1 bazoshaya number 3 no number 4 elistini you are number 1 wena wawungenze njani ngadla phansi ngaresign resign it's 2011 that's when the NFP was starting kwaMagwaza Msibi eqali NFP I left iANC ngahlala ekhaya kancane ngathi but politics is my life nayi NFP yaqala I went and joined the NFP within a year bangikhetha ngaba uprovincial secretary So then I was provincial secretary from 2011 to 2013 when Julius started EFF. I joined the NFP purely because ngangeke ngiphume epolitikeni ngivuma ukukhishwa abanye abafana egamini ngisazizwa ukuthi ngifit. And then but politics yami nabo yayishayisana because mainly they were from the IFP. Sikhuluma language politically engafani ehlukile so yayingihlula as much as we could work but yayingihlula kuthe masiqala EFF ngathi nabo abantu besinabo kwaANC bakhuluma language engi understandayo then I joined EFF from 2013 up until 2023. Okay, and then uqale nini ukuba ukuthola iposition kwi-EFF? Kwi-EFF when I joined ngo-2013 unyaka wawuyophela. Yes. Uthe eqaleni nje ka-2014 bathi angibe u-provincial convener. Okay. They appointed me as provincial convener ngoba ayengakabi become structures. Yes. Usho ngamanye amazwi kuthiwa iba usihlalo we-province. They appointed me provincial convener siya kuma-elections ka-2014. So ngaconvener ke saya kuma elections ka 2014 sabuya no 2 seats sibuya no 2 seats iEFF yayingalindele lutho kuNatal they didn't put any resources we had to put our own resources ngangeusihlalo leading the campaign. Okay, while usalapho mind you ukufomeka kwa iEFF kwakunento yokuthi abantu abaxoxe uJulius and then the rest balandela vele kwaku president uZuma, right? Because uyena wawu president ngaleso sikhathi. So vele kwi province yaKwaZulu Natal kwakuthiwa surely kwakunzima. It was very hostile. Even nagu IFP because you must remember uJulius Malema ethi uyokhankasa kwaShenge ingane zakaShenge njalo njalo. That created inzondo phakathi kwakhe neIFP no Shenge. So uthe mayise neqembu sabona ukuthi hayi kuzoba nzima ngeke sikwazi ukusebenza. We proposed kuMalema ukuthi akahamba yohlangana nomntwana wakaphinda ngeke axolise. And indeed that meeting happened. I was the interim chair at the time in convene. Asambeni sohlala noShenge xolise ngento ayisho nje swallow your pride uyithoba otherwise soba nenkinga. Ayiwavu nebala wavuma wahlala lo mhlangano kwaxoxa kwadlulwa kahle nje. Then sakwazi uqala sikhankaza. Kodwa ke kwakudingeka amasu namaqhinga ngoba iKZN yayi hostile nje kakhulu towards uqala kweEFF but sayiqala kwangafakwa ama resources vele nabo nationally babeyitshela ukuthi hayi la ngeke sicoshe lutho khatha ihostile naku ANC ba hostile so ngeke sithole lutho. Then
saphusha 2014 sabuya nezihlalo ezimbili. They were surprised nabo ukuthi kanjani. Yeah. Then ke 2018 kwafanele ukuthi siye enkonfeni ke manje. Yeah. Conference yokukhetha. Ngangakhetheka kuba usihlalo ngashayeka. Shuthi bangangikhetha from interim ngangakhetheka kuba usihlalo. Wangena omunye usihlalo kwayiwa kuma elections. Magiwa kuma elections kwi local government elections now because it was 2014 kuvote ngo 20 Okay. 2014 it was national yes. 2016 okay 2015 kwaba khona inkomfa 2016 ye province ngashayeka 2016 kwayiwa kuma elections local government yes yeah angibuyanga ke bahlakazwa ke after ukhetho laba babekhethiwe ngo 2015 and bahlakazela ukuthi abenzanga kahle kokukhethweni ka 2016 babuye namakhansela u64 okay bahlakazwa 2018 ngakhethwa ukuba usihlalo manje weprovince bahlakazwa ngo26 bakhethwa ngo2015 baya ku elections kwakholwa kwakulethu uvukani Ndlovu 2016 bangaperforma kahle national leadership yabahlakaza then 2018 bakhetha mina 2018 sibheke kukhetho luka 2019 luka national yes okay sangena ke sasebenza ke sakhuphula ama numbers from the 79,000 esiqale ngawo 2014 to more than 350 sathola ihlale ezimbili ku province ngo 2014 sayikhuphula zaba u8 ngo 2019 so uyabona ukuthi multiply ngo 4 so that was under my leadership. All right, so ayikho imali efakiwe kangako ku province right because kwayona i-manifesto ayilontswanga la akho rally ethene lethiwe nothing siyasiphushela nje ngendlela yethu ngamaqhinga ethu ngokunderstand ukuthi abantu egroundini bafuna. Yeah, I think mhlambe umbuthano or mhlambe ngithi rally eyabakhona yabase eCarrisfontein. Yeah, it was a Carrisfontein kwakucelebrate kwakuyi celebration yokuthi EFF I think yayiqeda iminyaka u4 4th anniversary. Yes. Okay. Let's go back ke kuyona. Sizobuya kule yamanakhuzana uyitholile. So kuleyo rally leyo kwakune issue eyayi around ukuthi uyakhumbula there was iMazibuya African Forum. Yes. Right? Eyayilwisana nokuhlukumezeka kwabantu abamnyama behlukumeza bomdabu baseNdiya leso sikhathi. Yes. And around leso sikhathi leso people were hoping ukuthi uMalema will take a stance abantu abamnyama because posture yakhe ithi si defend abantu abamnyama noma ngabe kunjani we defend abantu abamnyama. But then akwenzakala ngalendlela cisha abantu ababefisa ngakhona especially kwayona iMazibuya African Forum going kuyona leyo celebration yayikade ikhona. All right, and then there was that tension eyabakhona lapho so ke manje from lapho so sekuyiwa kulona ke ukhetho luka 2019 but you guys managed ukuthola more than 350 amavoti. Yes, that tension was there. iMazibuya, you must remember some of the people abagcina beqale EFF la KwaZulu Natal were from iMazibuya. Yes, so baqala ke kwaba naleyo friction baphuma ngawani ngabalo Reggie Ncoko, Jack Shandu nathi Phewa nabanye baqala bahlehla but saqala sayihlanganisa sayakha sayibeka la ekhona manje and you must understand ukuthi kwakufanele nathi masifika siqale ke manje si channel iEFF because basuka ku national aba understand ukuthi la phansi kwenzakalani. I always tell people ukuthi uzoyibona lento engizokutshela yona manje ukuthi inamuphi umthelela. Into engayifaka emqondweni weEFF ukuthi one you must take the side of abantu abamnyama lapha eKZN. Ngoba iracism inkulu and ubhlungu besicathulo buzwakala onyaweni. Abantu abamnyama baqhashazwa amandiya lapho. Take a very clear position. Number two, there are 3 institutions that you must always respect KZN if you want to stay politically relevant abantu bakuvotele. Ngizowachaza. Eyokuqala indlunkulu kaZulu, silo nendlunkulu kaZulu. If you disrespect leyo institution, khohlwa ukuthi uyoke uthole ivoti kwaZulu Natal. Institution yesibili
uShembe namaNazaretha. If Yeah. you disregard leyo institution, khohlwa ukuthi uyokube i-political player is serious. Yeah. KZN institution yesithathu uJacob Gedleyihlekisa Zuma as a person. Abantu bathi uZuma but is not an institution. I used to tell them then ngithi uZuma is an institution whether you are tanda or not. Even learned to pay back the money and all that. Ithini esayidifuse. I said, look, as long as you move in that direction, you are going to have a problem. Rather say silwa no Zuma ngoba uyiface ye-ANC. But if uthi ulwa no Zuma personally, khohlwa iKZN. Yeah. Yaqala bayiclarify ukuthi asilwi nawe Zuma, silwa nesystem oyirepresentayo ayikho personal. Baqala abantu bathi oh now we understand. So much so that even after Zuma sephumile, the focus shifted. Yeah. Because but ayishiftanga as much as because the focus must then shift to the next person that leads the ANC. Kwangithatha isikhathi ukuthi bayi understand leyo nto and it worked. But let me tell you, the new leadership engene emva kwethu ayikho on the ground. There are certain caliber of leaders abangalida kwaZulu Natal akunoma akuyoneka nombani. Ngeke ulide uyi-celebrity kwaZulu Natal, fanele kube umuntu wabantu. Mawuhlangana nezinsizwa uhlangana nezinsizwa, mawuhlangana namabutho uhlangana namabutho, makudliwe esibayeni uhambe uyocosha amaqatha, ungafiki uhlale emotweni kaNokusho ube yi-celebrity, you are going to have a problem. Ifuna uyisebenze on the ground. Yeah. Buka ke ukuthi lento engiyishoyo the three institutions ukuthi uma uke wadlalela kuzona what's going to happen to you. Buka iANC ukuthi drophe kanjani this time. Leave MK alone and other things. Kungene uDuma noMntolo badelela indlunkulu ngendlela ungaka nesilo ngendlela ungakazi uyibona. Mntolo even called isilo saseBhalito. It's total disrespect. Into engakaze yenziwe i-leadership ye-ANC before. Nangu uDuma usihlalo wonke weprovince ephuca undunankulu wesilo i-microphone edelela. Udelela undunankulu wesilo in the presence of isilo. Kusho ukuthi kwasilo yasidelela kwandlunkulu uyibuyisa uyibukela phansi. Abantu masebelinka ibehavior kuphela ngoba undunankulu akazibekanga waqoka isilo. Babuka amazwi kaBheki Mntolo, babuka ibehavior kaDuma bese kuthiwa niyabona ukuthi labafana abayihloniphi indlunkulu. Le yakashembe uRamaphosa went there, promised them to build houses, avuselela amadokodo bangakwenza lokho. Bathe masebebona ukuthi pressure inkulu bahambisa imishini lapha sekusondela ama election unyazi lwathi hey batsheleni baphume lapha because angibazi. Bafika bathe bazothembisa babuye bazonkombisa ama design, they didn't do that. Sebebuya manje sebefaka imishini ngingekho. It's total disrespect. You disrespect those three institutions, you are finished. ANC bulawe lokho. Okay, now kwenzakaleni ku-EFF ukudropha kwayo kwi-province, right? Ngoba iyathusa leyo ukuthi ungasuka from more than 350 wamavoti ubuyele ku-80,000. exactly, yabona. So leyo nto isho ukuthi there is something wrong, right? So ngifuna unginikeze analysis yakho. Ngiyayibona le yakho yamabhasi, so ngena kuyona ukuxoshwa kwakho kulona iqembu, right? But ngifuna ungibhekele ukuthi isifundazwe sisonke sakwaZulu Natal ikuphi la iEFF ongasho ukuthi balahleke khona. Eyokuqala iyo le yokuxoshwa kwethu. Okay. Noba singene ikuyona into details, ile yokuxoshwa kwethu. La kwaZulu Natal masithi an injury to one is an injury to all, asidlali sithi injury war. Yeah, an injury to one is an injury to all, asidlali. So out of the 64 people abaxoshwa, Sure. 34 waqhamuka la kwaZulu Natal, 32 qhamuka la kwaZulu Natal. Imina as a member of parliament because bese ngise Cape Town. Ne member of parliament uSlil Thuli obeku NCOP, so there's 2 plus 30 councillors from all regions. And lama councillor angene ngokuthi kuma ward awo nama region awo nabo masipala bawo bathole the highest number of votes. Baxoxe nje just like that on the eve of the election.
it's arrogance. Bakutshela abantu ukuthi don't you think ukuxosha laba bantu kuzoku-affecta kuma elections ukuthi wena ngeke affectwe abantu abahluliwe amabhasi. What impact are they going to have campaign? Boom. That's number one. Number two, we went to a conference yokukhetha ubuholi kwa EFF. Ngoba the current leadership ikhethwe ngo 2018 le bengiyileader. Ihlala 4 years, 2019, 2021, 2022, 2023. Yeah. 2023 siya kwi conference ye province. Conference ye province, obviously there will be two preferences. Sure. Unama camps out too, if I can use that, but it's people's choice. Nama factions. The faction that I was leading won the conference, but the person obe preside bayintshontshe inkomo. I was waiting for uBhathi lo because I know faction wakade kuyona. I understand. We won. Ukuthi okay. Kwi-faction obukuyona I know ukuthi aniwinanga ngokwethu as abantu abasokubuka but not ama members. Kodwa ngokwama members sayiwina. Le nkonfa bayintshontsha. Okay. Yes. Bayintshontsha ngama students. Bahamba baya kuma institutions, balanda ama students, bawenzela bogus tax, bawagcwalisa iholo, bayintshontsha inkonfa. National leadership knows that. Yeah. Mabe intshontsha inkonfa, so you can imagine the majority of the people abazi ukuthi bayiwinile inkonfa with their supporters. What do you think they are going to do? Abanye they left. Abanye bathi yazi ngesisebenza sohlala phansi. We might not leave EFF, but sohamba sohlala phansi ngesisebenza. Sifuna ukubabona laba bangenile ukuthi bazosebenza yini. And bakhethana ngobungani. Uyabona ngeke sithi siyabangani siphuza sonke ebese sicabanga ukuthi singa-lead organization. You can't, because sizohamba siye emcimbini the night before siphuze sidakwe kusasa siye meetingini sifuna ama minutes. Ngizothi ngusihlalo ngithi apha ama minutes nobhala kahle besidakwe nawe izolo. Sahlukana ekseni. Nama ngiphethwe ipapa lazi bengizowenza nama minutes. You can't lead the organization nge-friendship. So bangenile one bayintshontshile inkonfa, so a majority yama members ayiba recognize. Number two, bangene ngomngani. Number three, i-capacity ayikho yokulead the organization. They don't even know where to start. Uke wayibona nje kwi-campaign kuyeke ukuthi nina bezindaba futhi is very interesting because you invite people to ama debates. You will tell me if there was any meaningful debates abebe participate kuyona bethini. So those are the few things. Nanokuthi nje i-campaign was dead because no one was leading the campaign because they didn't know what to do, how to do it, and when and how, you know. So okay. Yalimala kanjalo. All right, sure. No, kulungile. Okay, and then naxoshwa ku-EFF. Yes. Right? So izathu sokuxoshwa kwakho wahluleka transport abantu. Right? And ukutransport abantu kwakufanele ukuthi uthumela amabhasi. Mangakho nje amabhasi 20 buses. Amabhasi kwakufanele ukuthi uwa-organize. Natal ngiwa-organize ngiwakhokhele. So at 40,000 ibhasi lilinye, that was going to be 1.2 million. Kwakufanele ngiwukhiphe. Well babengathi ukhiphe phakathi bakho bathi hamba yo fundraise. Ngikhokhele lo 20 wamabhasi ngawuthumelele ngahluleka ngithumelanga nelilodwa. Hayi ngoba ngahluleka. Manga kodwa wathola ke nje ungathumelanga. Ngangikwenza. Okay. Kumhlangano owawukhona kuthatha i-decision ukuthi no lamabhasi kumele abe khona. Wena ngicabanga ukuthi isibalo sakho 20 ngenxa ukuthi uyilunga leParliament. Yeah, and then amakhansela wona ayimanga amabhasi. Amakhansela okay. La mina njengoba ku-national 20 buses. Yeah. Mawu province 10. Amakhansela 5. Okay, shuthi mawu province ukuthi mhlambe member yeParliament ku province. eShamthetho. Okay. eShamthetho. Yes. Yes. Mawu khansela, what khansela? 5. 5. Yeah. Okay, mawu PR khansela? Kuyafana. As long as khansela. Oh. PR what 5 for my bus. Oh, okay. Yes. All right. So kusifundazwe saKwaZulu Natal. Yes. Mangaka amakhansela ahluleka esewonke. All right. Awu 32
30 amakhansela Okay. ahluleka akuwona wonke awu30 amakhansela ahluleka sengisho agcine exoshiwe ngoba ehlulekile okay. maningi ahluleka kodwa ayekule enye infection angaxoshwa. Okay. Ngizama ukunderstand la cause. Yes. Angithi after nihlulekile. Yes. Then kwathiwa bhalani incwadi ukuthi ke kungani kufanele ungaxoshwa kwenzakaleni yonke leyo nto leyo. Wayibhala wena? Ngayibhala incwadi. Ngathi mina izathu but isho ukuthi why uhlulekile ukuletha ibhasi. Nanokuthi why ungaxoshwa. Ngabhala mina incwadi ethi mina iconstituency engibuya kuyona ngihlalele eMgababa noma ngabe wadi yami se-Albert Park. Kuhlala amaphara manje Albert Park. Alikho iphara elinganginiki 1.2 million. Besides, as a matter of principle, yes, emhlanganweni ka-national ngoba nami national leadership. Ngayi-raise kodwa once a decision is taken, you are bound by that decision, even if you can raise objection. So incwadini ngayibhala ngathi mina constituency engihlala kuyona abantu abaphuwa. Akekho umuntu onganginikeza le mali nami anginayo ngoba kwayona le ngiyiholayo ngiphinde ngiyolekelela ngayo abantu on the ground, so anginayo imali. Uma nithi nina angihambe ngiyo fundraiser, ngifundraiser kobani? Konxiwa nkulu, right? Then babuye bazoxhaphaza abasebenzi. Sine labor desk. Onxiwa nkulu baxhaphaza abasebenzi, babuye abasebenzi bazomangala thina. Bese ethi unxiwa nkulu noma ningaya kwi-EFF ngoba vele iyanilwela. Khumbula ukuthi lamabhasi nahamba ngawo naye FNB ayekhokhelwe yimina. Kusho lo mnikazi wenkampani okufanele ngiye kuyena. Ngathi mina that would be equal to selling my soul to the devil. I'm not going to do that. Simela abantu abaphuwa. Umuphi umuntu ophuwa ozoba no 1.2. That was my first objection. Second objection ngithi mina imali ye-EFF is centralized. Ayifana kwa-ANC imali yamakhansela iya kwi-region leyo 10%. Kwi-province iya kwi-province yenza izinto ze-province. Kwi-national iya kwi-national mawuse parliament. EFF yonke from emakhanseleni to national iya esikhwameni esisodwa ku-national. So yonke le mali goes there. Imali yakwa IEC iya ku-national. Imali ye-party funding eqhamuka kuma-province iya ku-national. Imali ye-constituency eqhamuka like kuma-metros because nama-metros ayakhokhela ama-constituency iya ku-national. Thathani leyo mali phela nemali ye-regalia nani niyokhokhela amabhasi. Why kufanele abantu already kwi-salary yabo you are taking 10%? Now you want this person ukuthi ahamba yo fundraise lamabhasi futhi again. Mina I'm not going to do it. Bangicharge. Okay. So ikhansela likhokha u10%. Yes, every month. Every month, all right? And then umuntu oseshaya umthetho how much? 10% nakhona. Same thing, 10%. Oh, naku national. Naku national. Oh, okay. Yes. All right. So naxoshwa. Yes. Okay. And then exosheni kwenu kwenzakalani kumaveni because I know ukuthi kunomthetho nje owuqondile. Kwanga debatewa futhi mawuyikhansela kumele ube neveni. Kwenzakalani because ngine understanding ukuthi lama veni abanye abawathi nganga cash. Basuke be finance ama bank, right? So kwenzakalani ke senixoshiwe ke manje then kwenzakalani? Kuthi wazibona ukuthi wenzani. Ayiyo. Lidliwe iveni libuyele emuva ungene ikweletini you are finished. Kodwa usithi simela abantu abaphuwa. That was my issue. Ukuthi lento le isihluku ayichazeki and iyakhombisa ngokusobala ukuthi abantu abana le organization ayinandaba nabantu abaphuwa. Okay, now nansi party interest ayo. Don't you think ukuthi mhlambe you were targeted especially when I uvuskhoza because umsebenzi wakho uyaziwa owawenza because lo uhleli nje ngeke uzushintsha uyazi umsebenzi owawenza mhlambe you were targeted because wabheka mhlambe infection ongasho ukuthi ngokwethu ezabantu ababuka bengaphandle yagcina ngawena I know wena ngokwenu nithi yawina mhlawumbe ucabanga ukuthi wakade utargetiwe. Yeah, igabili uzokhumbula ukuthi ngenkathi iEFF iya uyokhetha ubuholi buka national ngo2019. Sure. Ngangikwenye infection ehamba noDali Mpofu as deputy president. Yes.
no Julius we didn't have a problem akangena abe upresident, but kulesi ka deputy president we wanted udala impofu. Kwesika Nobhala I did not support uMarshall Dlamini, we wanted uMandisa Mashego oye usihlalo waseGoli. We were defeated. When we were defeated kulonyaka ngithi 5 years uyaphela kulonyaka this year sikuwo manje kuyiwa okhethweni national. So iKZN besiyibambile behlangene. So even kwakuntshontshwa kwenkomfa yethu u2023 it was sashayelwa ukuthi singabi bikho by the time kufika lenkomfa ya this year ka national. We're just being targeted and being removed. Lokwe bus was just an excuse, even if ngangwakhokhela amabhasi eventually ngangizogcina ngishayiwe because I was backing I backed a wrong faction ngalo yanyaka bebazi futhi ukuthi this year I will still be standing. But people did not understand why we did not want Floyd. It was nothing personal. Why we didn't want Floyd as deputy president. Floyd was going to be a deputy president uma ubehlalile manje ubese wa deputize ku interim for 2 years, wa deputize for 5 years wokuqala no 5 years wosibili, so he's been a deputy for 12 now. Ufuthi namanje bezo deputizer ushuthi bezoba udeputy for 17 years, mayephinda futhi mali emzoba udeputy for 22 years uyozabe impunga e deputize kusho ukuthi uyabona naye ukuthi lo mshini ngizowuthatha nini kanti. So but ke sasithi asimremove bring that ukuze udala impofu angene, but we supported to Floyd because then he was going to come back ngenye indlela ayithathe, but at the time we were looking for udala impofu so sashaywa. All right, now asiye manje kuyilokhuzana siye kwi yakho Floyd because usuyithintile. Abantu abaningi banento ethi uma ukhuluma ngeEFF indlela iyona nangendlela ebisolid ngayo, then umsebenzi kaFloyd uyena umuntu owumgogodla of iorganization, right? So I don't know noma kuliqiniso noma kuselona neqiniso lokho, but yini ocabanga ukuthi mhlambe ilidele ekutheni uFloyd agcine resigner? I can confirm wena Pepe lento ishoyo ukuthi abantu mabecabanga ukuthi ngempela uFloyd uyena umgogodla. Cha usomaqhinga ungqondongqondo kuEFF ngoba ufundile, uhlakaniphile, izinto zepolicy, thetho mgomo, manifesto nani uyacabanga, uyabhala, uyabona. Umalema uphiwe la ekukhulumeni address abantu, but Floyd uphiwe la ku back office zonke lezo zinto. So ke kuyiqiniso ukuthi usomaqhinga ungqondongqondo kuEFF. Kodwa masingena ekutheni yini le egcine imenze ukuthi abone ukuthi cha angihambi, bisikhona lento ukuthi abantu baqale manje bathi hayi uJulius baqale bamemeza igama lika Floyd. And correctly so, because uma party yehlile phela nationally and we lost seats. And le excuse yokuthi hayi kuvele kwaveli MK kwasho kwacima it's not an excuse. Whether there's MK or there's no MK, we expect party ukuthi grow. Mayehli party, why are you going to punish abaholi bama province ungabheki ku number 1 phezulu? Angithi abantu bathi uRamaphosa must fall ngoba iANC yehlile. Why Julius must not fall ngoba iEFF yehlile? The buck stops with him. So abantu besebeqala bathi hayi Malema naye uyazidlisa man, udlisa team uyasigejisa, mhlawumbe uFloyd should rise. So uyabona ukuthi ke uma beqala abantu bememeza igama lika Floyd, then it becomes a problem to Malema, then kuzoqala kube khona ifriction, kube khona ukungathembani nokubukana ngeso ngokunyonkolozana kokuqala. Okwesibili uyabuka uFloyd ukuthi hayibo naku ngizoba udeputy ngize ngiyohola impesheni. Akamove lo mjita umile nje ukuthi lo ngideputize sikuphi scope sokugrow. And yet we know ukuthi uFloyd une potential enkulu as a person. But also ngicabanga ukuthi enye into emenzile
ba ne MK imnxenxile because iMK la ikhona njengamanje idinga offload of this world who must now come in. MK iye okhethweni inganama policies ingana constitution ne manifesto yakhona ibilihlaza bekunhlaka nje. But MK iye okhethweni kwi same position EFF yaya kuyona ekhethweni ikuyona ngo2014. So uFloyd was able to do something for EFF which he can do for MK. So ngicabanga ukuthi nayo leyo appeal bathe mhlambi MK mayimeshela ya ngoba yazi ukuthi uyincitha buchopho makuza kulezi zinto uzokwazi ukucontribute effectively kuyona. Enye zezinto eziholelwe ekutheni mhlambe naye igcine ebonile ukuthi nawo amadlela alihlaza kule yanyoka ehlazana waxhuma washona ngakhona ke kweMK. So kuzona zonke izinto ezenzakala ukhoza sesiya ngasemaphethelweni. Mina nawe sike saba nengxoxo eyahlukahlukene, right? Eradweni. Usawusihlalo wa EFF. Enye izinto okade uyikhuluma ile yabantu bokufika. Right? Neyama border. Are you still saying ukuthi abantu bokufika abayekwe njengoba wawukadusho noma usushintshile manje because you are no longer a member of EFF, you are no longer a chairperson of EFF kwi profit, you are no longer a member of parliament, right? So ngifuna ukuzwa wena ke njengokhoza njengamanje because you know kwenzakala neThekwini, you know kwenzakala nesifundeni saZulu-Natal, you know kwenzakala ku-national, you understand? So as much as mhlambe le yama border nani yinhle but omunye umuntu uzothi yes it's fine inhle but not now, you understand? Mhlambe esikhathini esizayo because kunezinto ekumele zilungiswe sharp ngaba yinhle, you understand? But ngesikhathi sikhuluma nawe eqaleni you were like no man why not now uma singayilungisa manje ubani umuntu ozoyilungisa and ngangibona uthi ukhoze wambona ukhoze uyavutha uyayizwa lento le. So uthini manje kahle kahle? No angithi yazi ukuthi mawukuyiphathi you must toe the party line. Sure. So indlela nje yepolitiki cha na iqiniso lithi wena Njomane yimbi lento yamabhoda yimbi enye zezinto ezilimaze iEFF iyo lento ake ngikwenzele isibonelo uzokhumbula wena ngoba abantu bezindaba cha mana uyazi wena ukuthi ngenkathi ngikwa ANC ngake ngiboshelwa ukuthi kuthiwa nginquma abantu bokufika kwelinye lamabhilidi. Oh yes I remember yeah. Cha sasiqina nje ibona abayixhumele ebhilidini thina sasifuna ukuxoxisana nabo. Iwadi yakho futhi lapha. 32. Yes I remember yes, yeah. Ngangisase ikhansela ngize ngiboshwe. Thina sasifuna ukuxoxisana nabo. Yeah. Ngenkathi sisaxoxisana nabo ke kusho ukuthi isandla sathi ukuqina. Oh. Baxhuma ke ebhilidini ngama window. Yeah. Angazi ukuthi kwakwenzakalana ebhilidini ukuthi umuntu angazakhetha ukuxhuma ngewindow from the 6th floor. Bashona. Okay. Ngaboshwa. Kodwa ke ngiqonda ukuthi iAlbert Park iyayiclean ngoba sasikwazi ukuxoxisana nabantu bokufika nje ukuthi hayi la badlalelele ko point hayi wadini yami. But ke ukulifinyeza loludaba lento yemngcele umbhedo awukwazi ukuthi nje ube nezwe kukwamaqhanqa kwampunze edlemini ngeke uyabona ufanele izwe kufanele sikubeke nje kucaca ukuthi uma uzongena ezweni yebo ungavakasha uphuma ungene kodwa nakhona ngeke uvele ujomba ucingo ngena ngokwephepha siyazi ukuthi la uzohlala isikhathi esithize uzophuma uhambe kokuqala uhamba nini futhi amaphepha aqondile uyena lo muntu kuthiwa uyena kokuqala. Number 2 umuntu uzohlala okukuvakasha uphuma umuntu uzohlala yini oyilethayo kulelizwe letha a massive investment ngizo-investa ngiphethe 5, 10, 15 million, a billion ngizokwakha amathuba omsebenzi for abantu be-country so then siyakuvumela njengosomabhizinisi you can settle and start your business. Noma ufika ne-skill esicritical esinganaso wenza umsebenzi esazi ukuthi asinabo abantu abaspecialize ngalo umsebenzi. What is so special ngokuzogunda inwele? What is so special ngokuzosinukisela ngamakhwapha phansi kwebridge eAlbert Park?
ulale nje. What's so special about ukuzodayisa ama-drugs? What's so special about ukuzopenel PT imoto? There's nothing special. Abalethi skill. You can't have these porous borders. The ANC government has failed us. But you must understand why they did this, the ANC. Because there's politics behind it. We hear again last Malema, no, we're Africans, there must be borderless Africa. In nonsense. Mkhambe nayo uyahola bemkhokhela belungu ukuthi cha wothi wena amabhoda wavulwe kuzongena le cheap labor. You can't have ANC, I mean EFF ne-DA agreeing ukuthi cha lento yamabhoda abaregularize labantu bahlala. It's because it's a source of cheap labor for abelungu nasemaplazini nabelungu abakwi-construction njalo njalo. So but they will allow it. Awukwazi ukuthi nje kube kwamachama. Suka la manje uhamba uye eMozambique uzobona ukuthi kunzima kanjani ukungena. Suka la manje uhamba uye eZimbabwe. Ubona ukuthi wena mawusuka la eSouth Africa kunzima kangakanani ukungena eZimbabwe naseLesotho naBotswana. Kodwa bona kulula ngendlela emangalisayo. Bazokwenzani la bafunani? Yini le abahlula ukuyenza emazweni abo? Abaye bahlale ngakubo man. So former chairperson of EFF uthi indaba yamabhoda umbhedo. Right? Usho yena manje. Yeah. Mkhathini. What about umuntu okukholiwe? Okubelivile usawusihlalo. Yes. Uyabona naye manje ucula lelo culo ukuthi no lento yeAfrica yi1 amabhoda angaphazanyiswa kumele kube necurrency yi1 yonke leyo nto le. What about lo muntu lo? Yeah, uyabona lo muntu ucorrect. And ngisamile ukuthi akube neAfrica yodwa like you have a United States of America basebenzisa idola. One Africa, one president, kube borderless Africa, but it must be a process. Ayixoxe phela kwi platform ecorrect. Ayingaxoxwa bela. Ayixoxe bengakubo ukuze sibezwe kahle. But ubungasho njalo ekuqaleni. Cha bengasho njalo because EFF and ipolicy yeEFF ayisho njalo. Angiseyona iEFF manje. Nayo futhi EFF ibi wrong bese ikhuluma ngaphakathi. Yeah. Sisodwa ukuthi hayi guys la umbhelo. Ubuke kulama election uMalema beseqala ethi hayi ama illegal immigrant we don't support illegal immigration abe athi yena abantu they must find creative ways zokungena kulolu khetho ubonile ukuthi abantu badiniwe. Tell me kwashintsha tell me ito kuma meetings ebeniba nawo ngaphakathi kuyona le yamabhoda because I know ukuthi iyona cishe mhlawumbe omunye umuntu ozothi limazi kakhulu EFF. Yes, it's true. Benini manithatha decision because I believe before kuthatha decision mhlawumbe khona imbono esuyahlukahlukene then bese kiwa kwi vote then abayi majority bakwazi ukuthi bawine bese kuthi okay nansi decision ke esithathayo. Ubani obephusha kakhulu lento yamabhoda? uMalema qobo lwakhe. You must understand ukuthi mhlawumbe enye izinto ezipush oFloyd nabanye ukuthi bashiye EFF. Ngizokwenzela nje example uzoyikhumbula kule press conference ebikhona. uMalema ngenxa yokuthi kunalento esibiza democratic centralism ukuthi structures phezulu decides then i-decision yayo noma ngabe benibona different phansi sekufanele iyenzeke. But wanikwa lento command and control because ingakhe ucommander in chief so he must command akhombe indlela. But isimjove kakhulu usey dictator to a point where noma ningahlala emhlanganweni nixoxe uma ike fike nathi la sizothi makuyafika intatheli yamngena makuthi akayishintsha avesana ayishintshe ibixoxiwe. Enye yezinto ebezibaqhatha noFloyd. uFloyd comes from the ANC, from the SACP, where there's real democracy. Yeke ANC ukuthi better kangakanani, but there's true democracy there. Kwi-EFF sayivumela eqaleni we allowed it because uma usaqala iorganization fanele ukuthi ukubamba isandla siqine kube nefigure eyodwa. Same like kwi-IFP uthelezi beyibamba kanje. MK ngoba isaqala give umsholozi powers ukuthi to fire and hire ukuze iqonde until siye enkonfeni you allow that. But i-organization mayisikhethe kabili kathathu isino 10 years usafuna ukuqhubeka nge sort of dictatorship and centralize ama decision, it's a problem.
so ibifika ixoxe but umuntu beyiphusha kakhulu uyena uJulius ugcina ukuthi ngenxa ukuthi ucommander in chief agcine euzwi lakhe ku-email lapho. There is absolutely no reason and no justification ukuthi manje ke na abantu bokuhamba abaphume bangene la freely ungeke uphume ungene freely emazweni apho. At some point ikhoza well I know ukuthi uyakholelwa kakhulu ku leadership kaMalema. True. And at some point I remember ukuthi wathi abantu aba close kuyena ibona abantu abamdlisa upoison. Usamile lapho. Ngisamile lapho purely because for instance la kwaZulu Natal bamhlomekisa. Bayintshontsha inkomfa because they were saying abantu abafana nami ovuza khoza ibona bayi problem. And therefore kufanele bagudluzwe ukuze iorganization igrow. Okay. But because they were threatened ukuthi siye enkomfeni, those people are the same people abafuna ukuyokhethwa abaziyo ukuthi people like myself are opposed to them because siyababona ukuthi abamsizi ngalutho instead bayamhlomekisa. Noma ebheda umuntu enhlanhlatha bamshayela ihlombe. Awuyena umholo correct uma uzothi ileader yakho inhlanhlatha ungayitsheli ukuthi awuyageja la umshayela ihlombe ebheda kusho ukuthi awumthandi lo muntu. That was the reason for my statement ukuthi is one person surrounded by five other people, but the 5 people mayenhlanhlatha yena ebheda bamshayela ihlombe. Ukube bayema bathi no but you can't. He's going to be a great leader because he is a great leader. But the downfall yakhe yilaba yisurround engabo ba weak. All right. Asivale cause ngenxa yesikhathi. Remember yomkhonto wesizwe noma usiyona I've joined umkhonto wesizwe and I campaigned for umkhonto wesizwe and I voted umkhonto wesizwe. All right. And then kwiqembu lelo kade kulona Africa Unite Congress it was a non-starter. What happened kuyona is that yahlulwa ukumeet ama requirements akwa IEC. Oh yes I remember. Ngalesi yasikhathi. And it then took a decision ukumeja neSun Party yamaSulumane. Gimina I was not going to be able to dayisa iparty yamaSulumane because the incident yase Phoenix is still fresh in my mind. And I was not going to be able to okay, so ukhona kuma structures omkhonto wesizwe ku province or no, not, you are just an ordinary member. I'm just an ordinary member and ngihappy kanjalo because angizelanga ama positions angifune deployment. I just want to be a member. But surely uFloyd uzokulanda nje kahle athi hayi no cause phela siyawazi umsebenzi wakho. Well, if it happens I'm a member, I will whatever deployment they give me, I will take it. Yokwamanje nje I'm just working the ground as an ordinary member like everyone else. All right. Nomkhathini mfethu asibonge kakhulu ukuthi sibe nawe ku episode yokuqala yembizo podcast, all right, with Stressless. Now le podcast ngiyazi ukuthi ke well sisazosebenza kakhulu. That is why sikulethela abantu abafana nabo Mkhathini. Finally Mkhathini ushilo ukuthi umbhedo uyisholo yena kushongo mina kusho yena wathi umbhedo. So we've got something for you Mkhathini sifuna ukukunikeza yona. You know ukuthi team yami izongilethela njengamanje just for ukubonga mfethu. We understand for ukusijoyina kwi podcast enkulu kakhulu. Thanks bot. So Mkhathini, this is for you sir. This is for you mfethu. For ukusijoyina exactly mfethu angithi ayibona bekubhaliwe Vusi Khoza imbizo podcast episode 1. So umlando ke lo Mkhathini, umlando lo uzofika nje ufaya kahle odongeni lakho. I-podcast izothi masinkulu i-podcast athi Vusi I was the first one. Nayi evidence. Exactly. So all the best Puti ngathi ke kungaba right mfethu especially ke kwi politics because I know ukuthi politics uphila yona udla yona you understand so ngathi konke ngihamba kahle mfethu. Ususinde ekeme eningi. Yes, so kusho ukuthi sekukhulu okuzayo. All right, no siyabonga kakhulu. Okay, so uphinde ke usilandele especially ke ku episode yesibili so that uzozwa futhi nanokuthi ke ubani umuntu esinayo. All right, so silandele enkundleni zokuxhumana
Imbizo TV enkundleni zokuxhumana, usithola nje kanjalo. Ungakhohlwa ukusubscribe la. Yabona? Ku YouTube. So uclick futhi ukuthi sikunotify if kuukuthi khona into entsha sifakayo. So mina nawe sibonane ngesikhathi esilandelayo ku episode yesibili. Godspeed.